mhlambe ngizokutshela into ongakazi uyizwe ezokwenza uthi ukujula kancane ngempilo nangomhlaba nje in general. Uyazi ukuthi ngo-2027 ngoFebruary, I'm not sure of the date, kuyali. Yabona-ke mase sikhuluma ngoMarch 2027, ingane ezozalwa lapho izobe ngayona i-human being just like me and you. Leyo kuzobe kuyi-rave. Ngoba thina, we are homo sapien intransitors. Asifani nama-ancestors ethu. We are evolving. Leyo nto leyo idalwa yini? Let me take you through kancane. Angithi uyabona lamafoni eniwaphathayo. Lamafoni asebenza nge-operating system and iya-update le operating system. Yabona i-programmer eyakha lamafoni ifaka le operating system oyisebenzisayo. Mayifuna uku-update, ifuna ukwenza lokho efuna ukukwenza, ikwenza ilaphi khona kodwa bese kwenzeka amafonini enu nonke because i-operating system i-centralized kuyena. Uthi nje chofo bese kushintsha kunina nonke. So ke kunjalo ke nala emhlabeni kunento eyenzakalayo. Uyazi ukuthi connectwa ama-neutrinos, uyazi ukuthi connectwa ama-consciousness programmers, uyazi connectwa ama-deities, uyazi ukuthi connectwa o-precision of the equinox. Zonke lezi zinto lezi zizohlangana ndawonye ukuze ngikukhiphele lento engizoyikhipha namhlanje ngalesikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Weli ke ngazi nanokuthi ngiqaliphi. Uyabona ngaso sonke isikhathi umhlaba after 400 years uyashifta lento ekuthiwa i-global cycles. Kuba khona a new global cycle okuwukuthi the consciousness programmers, they update our consciousness and then kuba ne-background frequency eranayo emhlabeni after 400 to 411 years. Uyabona-ke lonto engikhuluma ngayo, it is based on what we call the precision of the equinox, ukuhamba kumhlaba kanje. So the way umhlaba oma ngakhona in the heavens, in the sky, kukunikeza into ekuthiwa i-precision of the equinox le ethatha 20